mawusuke uphakathi kwabantu uyintokazi yakwabo uthi hayi mina angishela nje liyaphela isonto ngingashela usukuneshwa sukunebhadu angazi kwakuyihlobo nesichitho sente eyayikwena ibekwe kuwe uthi angishela la uzoshelwa la uzoshelwa la udumba mawuyinsizwa ungaqonywa la uzoqonywa la uphethe udumba iyona nto ke namandla le kakhulu engiyiphethe kuze nazo zonke izinto enginazo yizo izinto engiyiphethe yinamandla. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafofuke njengede ngabani isambane esambumgosi angalala makedo lala bafozane kunogoje izikhundla othi mawuvimba ngala uthi usungale. Ake ngibingelele le inethezeka TV kama lohlelo uphila kanjani namhlanje sino Dr Mtatela siqala kahle unyaka Dr Mtatela akubingelele ababukeli emakhaya. Siyabingelela kubabukeli benethezeka TV enyakeni omusha ka2026 sithi nje sibafisela unyaka omuhle onezibusiso baphumelele bayiphambili. Uyabingelela udokotela. Dr Mtatela siyazi ukuthi abantu bayakuthinta ngapha nangapha nathi bayasithinta ngapha nangapha ekuthenini ukuthi hayi sesike safika kule ndoda uDr Mtatela akukhulume nabantu emakhaya uqala nje unyaka ekuthenini ukuthi inhlelo zakho zime kanjani kule unyaka ngoba egcineni uneinhlelo zobuye unyuke uye eGoli uphinde ubuye uze ngalanga njengoba ubuwenzile nangonyaka ophelele. Emsebenzini namhlanje esiphethe nesiphathela abantu unyaka uqalile uJanuary abantu bayafesa bafuna amatoho size ngezinto ke eziserious ezenza ukuthi abantu kona konke abakufisayo nabakuthandayo ukuthi kwenzeka kunomuntu othi ngiyafesa sekuneminyaka ngifesa kodwa ngiqashwa ngiyawafaka ama-CV kuphela unyaka udlule wonke ngaqashiwe. Zikhona ke izinto kanjalo ezosiza labo bantu nabantu abathi mina ngithandeki nginesigcwagcwa ngisho ngasebenzisa umuthi ugaza ngibi nale ebantwini abantu bayanginyanya mangifika phakathi kwabantu. Zikhona futhi into kanjalo into engiyiphethe namhlanje ngiphethe iswasho. Iswasho sami ke lesi sodumo esaziwa wona umuntu wonke umbukelo wenethezeka TV uyasazi lesi iswasho sami siphinki ekuyiswasho sami senhlanhla noma kuthiwa uyafesa la Hlanzi ngeke ungaqashwa noma kuthiwa uthandeki la ngeke ungathandeki noma kuthiwa uqonywa sidala uyisigwadu lesi sokugcina mawusebenzisele isiswasho isiswasho sihamba kanje nebhodlela khona eliyisigqabo senhlanhla abanye bakubiza udumba lo ngeke ungathandeki ebantwini futhi ngeke ungaqashwa ngoba la usuku uzothandeka futhi uzoba nogazi. Yazi usathethe kakhulukazi ekutheni ukuthi isamba nodumba masamba nodumba sazi ukuthi udumba oweyinsizwa kakhulu usetshenziswa zinsizwa ngifuna ukubheka lapha ekutheni ukuthi lesiwasho siqondene nezinsizwa nabantu besifazane noma siqondene nezinsizwa kuphela. Sithinta wonke umuntu nomuntu wesifazane othi mina ngebhadi angishelwa ngiyahamba nje usuku lonke ngedrobheni ngephakathi kwabantu abaningi kodwa ngibuya ngingasheliwe ngakhiphanga ngisho inamba. Siyakusiza isosho nodumba futhi umuntu wesifazane emsebenzi ngoba usuku isigqabo senhlanhla sokuthi ebantwini unakeke ukuthi ukhona uvele ebantwini uyathandeka kuba nogazi mawusuke uphakathi kwabantu uyintokazi yakwabo uthi hayi mina angishela nje liyaphela isonto ngingashela usukuneshwa sukunebhadu angazi kwakuyihlobo nesichitho sente eyayikwena ibekwe kuwe uthi angishela la uzoshelwa la uzoshelwa la udumba mawuyinsizwa ungaqonywa la uzoqonywa la uphethe udumba. Iyona nto ke namandla le kakhulu engiyiphethe kuze nazo zonke izinto enginazo yizo izinto engiyiphethe yinamandla. Yazi kukhona umuntu ethi yazi lokungahlukana nawe sibanibani into zami zavele zabheda mhlawumbe angishelwa angisashelwa sengathi wangifaka isicini noma yini lo wangifaka yona kukhona abantu besifazana abakhala ngale yonto angazi noma bake befika yini kuwena ethi yazi ngahlukana mhlawumbe nobaba wengane kwavele konakala zonke izinto zami kuleso simo esikanjalo wenze njani lesiwasho siyasebenza nakhona. Abantu abaningi bafikile abakhala ngalo inkinga ethi ngalekhele ngahlukana noSibonibani angishelwa lekhele ngahlukana noSibonibani angiqonywa ngimnikeza iswasho ahamba fika seniswasho athe kuthapha omunye athe lesosho sakho sesivese sezinkinga ngithe ngiphuma lapho ngangishela indoda ngipha imali yathi asami sodla lunch ileso swasho engisiphethe asifane ezinye iwasho nje ukubona ngazi ngineswasho esisodwa ezimbili esigreen samanzi amnyama bese kuba yilesi esiphinki senhlanhla
ukhukhulela ngoqo walesi siwasho. Ya, ngifuna ubuya la ekuthenini ukuthi-ke manje ake singene sigxileke ekutheni ukuthi abantu ade besemakhaya, abantu ade kwenziwa izinto ezahlukahlukene ekhaya. Kuyenzeka ukuthi bebambe nemimoya eyahlukahlukene. Ngabe siyahlukanisa yini sona lesi siwasho kwimimoya ngoba abantu abaningi uthola ukuthi kukhona izinto okumele beyigweme ngenxa yokuthi isekhaya ngeke ngiyigweme izinto ezikanjalo ngizogcina ngikwenzile lokho. Uthini lapho? Ake sikhulume lapho kakhulu. Njengoba abantu kade begodiwe basemakhaya, abanye baze befika emsebenzini bexoshwa, abanye banikwa amawoningi, ichitha abayicoshe emakhaya kade begodukile. Akekho umuntu ngeke uthande wona wonke umuntu njengemali. Futhi ngeke uzonde wona wonke umuntu njengokufa. Babuye neyichitha, abanye babuye into zabo zobuya ibhede emsebenzini bengathandeki, babuye emsebenzini bathola amawoningi. Ngithi kulabo bantu sikhona isiwasho. Hayi ndodla isiwasho singaka uzonikeza iphathele isiwasho nje ozofika ugeze ngaso, ugezeke futhi bese uyathandeka. Emsebenzini bakuphathe kahle, bakuhloniphe. Lesi siwasho uma ugquma ngaso ucela ukuthandeka, ucela ukuhlonishwa emsebenzini, kizokwenza lento le wena osuke uyifuna. Ya, babuya abantu bezothola isiwasho. Lezi zinto ke ziyatholakala naseThekwini, nakumina futhi ziyatholakala. Ake singene, ngibona nezimbiza la ezikhona. Imbiza ke abantu babonile befika emakhaya ekuthena ukuthi befanele omunye ehle nayo imbiza ekhaya, kodwa sekuze kwamphoqo wafika ekhaya wazama ngendlela azama ngayo kulokho ade kuzama. Imbiza lezi ezikhona ukuhlukana kwazo zime kanjani? Ngizofuna ukucacisa, ngizocela nje ukuthi ngiqale ngicacise la kulabantu abasuke bengabonanga noma bengazi. Le mbiza udriver, imbiza abantu besifazane le. Oh, udriver. Udriver igama lembiza. Uma umuntu wesifazane uthola ukuthi unephunga elingelihle ngaphansi, unamanzi nje, ne-discharge, lembiza iyakwazi ukukhuculula lokho ngcola, isuke ihamba ne-side pocket yakhona, ikhuculula ukungcola okungaphakathi kube iclean, warm uthi nkwe, wome ngaphansi uthi nkwe, ungabi ne-underwear enambuzelayo noma esiqinisho imbala. Yebo. Ya, iyakusiza ngoba isuke ihamba ne-side pocket yakhona. Eyabantu besifazane iyaphuzwa lembiza. Futhi uyashesha ukubamba mawuphuza lembiza, mawuthi abantwana ngibatholi, umuntu wesifazane uyashesha ukubamba. Udriver lo uhamba ne-side pocket yakhona, imbiza yabantu besifazane. Amadoda engibuza ukuthi manje udriver owani wenza ukuthi uthole umsebenzi emathrakeni? Yabothi athi abanye abantu imbiza umuntu ngisho emdala ubothi uyagula, ugula ngisho emdala, ave yathi ngathola umsebenzini. Bese kuzoba ibhoboza. Yebo. Imbiza yeyinsizwa le. Ya, ibhoboza. Asiqhamukanga nje sesithi siyathwalisa thina siyalapha, singabelaphi. Yebo. Singabelaphi. Yeke usithole ku TikTok. Sifakwa yinde ku TikTok phela ngoba thina mina ngibone ku TikTok. Ibhoboza le. Imbiza yeyinsizwa. Mayithi insizwa unkosikazi wami iyajova. Yebo. Iyawuqabula umjovo lembiza. Kodwa phela ungafiki uzothenga lembiza ungondli. Yebo. Kuyondliwa. Ibhoboza le, umuntu wakho mawuthi uyajova, ufaka i-implant la, izoma, sizohlala isisu. Ingane uyizala ngenyanga ka-11. Ngibheja mina kumtatela la. Imbiza yamadoda le, nayo ihamba ne-side pocket yakhona. Asikho ke isisu singeze uhlala. Nomuntu wesifazane asukumela indoda yakhe athi nakho ngithuka kuthiwa abantwana ngibatholi. Uzofika athole nansi ibhoboza, imbiza yamadoda. Ngiphinde ngizoba nefa lami, umtatela lo, umvusankunzi. Yebo. Uhlukile ke, abanye bazi uphondo ukuthi uphondo lingaka. Iyabiza lembiza, ungabona ingaka uphuza ivalo ezo4. Nowakuthiwa la kudala lina 10 years la lingasavuki. Lovuka ngenkani. Ukuthi ufuna umtatela nembiza yokuclean. Ya. Umtatela uphuza ivalo zibe u3 noma zibe u4. Ihlala isonto lonke egazini 5 days, ihlele kwena egazini. Iphila kuwe. Nowakuthiwa la lina 10 years la noma kuthiwa usuhamba imezi clinic. Uzofika uyithole imbiza, ufika uyithole ngo1.5. Enzela nje ukuthi mawubona ukuthi unenkinga uhambe uyojova lapha futhi wenze yonke into. Akunayo imbiza ka100 rand. Lokho nje abantu bayakwazi, imbiza ka100 ayikho.
ufika ufuna nje wona umtatelo ufika ufune mina ngqo ngikunike mina nase-office futhi uzoyithola e-pharmacy laphaya ekuthola khona i-product yami eZumasha House bese ngizoba nekhombo yamadoda imbiza yeyinsizwa eklinayo mawuze usufuna umtatela ngaphezulu na uzongena ngemali yakhona ikhombo yeyinsizwa indoda nje ethi mina nginesiyezi induku yami inesiyezi aneyezi ngamadoda ngisho ngaphatha imali engakanani kodwa nje anesiyezi ikhehla ngiyakwazi ukuliphendula ibhungu elina 16 years ngiliphendula ibhungu nje sade lezothatha ungaleyo lodla impakamo lokuyitshela mawunoshukela usho sikulungise mawunomhlume usho sikulungise ungadlala impakamo ubona bonke labantu abasiphendula lapha enhlanzi abaphendula ukweyisa ile madoda aneyezi lawa soke ebhorekile ithotha isaze ebusuku ukuthi izokhuluma ithini noma endlini iphathelwe isiyezi nje ibona ifanele ithuke ithini bathuka-ke phela abangani beni mina ngizokuthakatha ngizothatha isithombe sakho ngikuthakathe ngimthakathile munye ngoDisemba alo uyangijwayela la ngimfundisa abantu mina uyaxoshwa kusele emsebenzini angihlonozi futhi ngalokho akunazi igodle eziningi zimbili kuphela la ngizokuthakatha indoda nje ezazi ukuthi iyagula ayingathi mayibholeke ku-Facebook bese ile icomment ukuyisa lapha ayithole imbiza la ikwazi ukuba ukuperforma lapha inconywe mase lokho bencokole ingabholekeli kithi thina siyathakatha ifaniki inyanga angigadwa futhi mina ayangigadwa ngithola nje indzawo nje angigadwa futhi ngiyabiza mawuzofuna ikhombo zonke lezi zinto sengikhulume ngazo la bese ubugqilaza ugqilaza ukulama lo uqhilaza ukulama mawuthi yashesha nje ufeel ukuthi ondaba nathi amadoda amaningi awo 2 minutes 1 minute or 2 minutes nucleus akuvuthwa ngisho ama-nucleus iyabekile isondele nje indoda izongibona ithole nazo into zayo izinhle ujatshulwe nje ekhaya kube kuhle kucula umzulile umtatela kuyo hlezi enza iy'manga zakhe nginey'manga zami ngevele ngithanda uyibona bonke abantu angisiyona imali ngeke futhi ngizonde uyibona bonke abantu angibone ukufa kodwa kona iqiniso eningenzele lona ngonyaka ophelile nami iqiniso enginenzele lona ngonyaka ophelile ngisazonenzela futhi nakulonyaka ake sibuye la Mtatela kukhona abantu ke manje ngoba befika bebuya emadolobheni abanye bayangena koGoli komanje basuka emakhaya abanye bayangena la koThekwini nasemadolobheni ahlukahlukene abantu mfowethu bagqilazekile bathe behamba baye emakhaya omunye usedayisa inkomo emakhaya uyabuya manje uthi Mtatela into engiyifunayo mina ngifuna into ukuthi into zami lezi engiyiphathayo ziphakame ziye phambili wenze njani loyo muntu ngoba fanele singene nakulawo babantu njengamanje ngoba kukhona sebeplanile kumanje ukuthi hayi ngiyidayisa le nkomo ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi ngiphakamise izinto zami nginebhizinisi ngiyazama izinto zami ibuye ifatalale ebantwini abafana labo kunabantu ababuye manje bazoqala amabhizinisi ngeke kuliqala ibhizinisi ngekhanda lakho nje fanele ube nento ozoyisebenzisa ukhona umuntu othothi unenhlanhla yokuzalwa ozoqala ibhizinisi lakho uthothi uzofika ichumi bese liphazanyiswa izimfamona lo nto siyakwazi ukuthi simvalele izitha simcuphe simqinise izinto zakhe zihambe kahle zibe sesimeni bese kuba khona abantu abathi no yazi before ngiqala unyaka engathi ngingadayisa inkomo engako ukuze ngikwazi ukuphamisa umsebenzi noma ngiyothwala ukuthwala nje kuyinto ejulile awukwazi ngosuku ukuthi ungathwalisa abantu abawu2 abawu3 mawuzothwala nje abonje ngihlehlisa omunye manje ngathi akabuye next week ngifuna ukuthwala ngoba ngeke ngikwazi ukuthwalisa abantu abakade ngithwalisa omunye fanele ngithwalisa omunye no asibone ngesinto elizayo ngihamba nje imali yakhe ayibeke ubuye ungibona izinto ezifana lezo futhi nabantu bayasondela siyakwazi ukuphamisa imisebenzi ngendlela futhi ezahlukene futhi eziclean ayikwazi ungaphamisa umsebenzi manje kuthiwa umsebenzi wakhe uzophakame emva kwa3 months noma ukhandela into uyozivuka emva kwa3 months ikhandela into manje mina ivuka emva kwa3 days 4 days sibheke phambili njengobona singagadi ngoba siyagaya kuhlezi kusho isigqulu ubusuku nemini awukwazi ukuthi ngathi mina ngiyenza into yenhlanhla noma ngenza into ezitha ngigadiwe ngihlulwa
ukulawula ezami izitha, Yebo. ngibe ngithi ngigadiwe kodwa ngizokusiza entweni zezitha noma ngizokusiza entweni yenhlanhla. Abantu-ke abanjalo bamabhizinisi abasondele, ngisho abaphathi bamabandla abasondele, sizobanikeza into ezokwenza ukuthi abantu kubhekwe ephasikeni manje. Yeah. Abantu njengoba kubhekwe emaphasikeni manje kuzokwazi ukuthi nabantu bakwazi ebandleni ukuthi banikele benze kahle zonke izinto zabo. Umuntu kodwa ohlakaniphile owaziyo umuthi, lapha ekhaya ngidinga umuntu owazi umuthi, hayi umuntu osazofundisela ngomuthi. Angifundiseli ngoba ngisho nasefonini bayazi, ngiyamtshela mebhorekile akabheke inyanga ngakubo ukuthi ayikho inyanga ngakubo ngoba ngizwana nesiphithiphithi somuntu asabantu abazobuza into. Umuntu akabuza into ayifunayo athi mina ngitatshela ngidinga u1 no2 no3 ungangisiza kanjani. Mangena amandla okusiza ayi ngicela uhambe ozama kwenye indawo. Mangina ngathi ayisondela sibone sizokhuluma ethu sibone siphuma naliphi iqhethu. Amaqhinga njengenyanga nginawo. Yeah. Ya ayi ngiyacabanga ukuthi umlazi ongaka nje ayimngedwa inyanga. Lokho ngingakusho ngingahlonizi imngedwa inyanga. Yeah. Umlazi ongaka nje ayikho inyanga. Yeah. Phela ukuba inyanga kona nje ukuthi uzofaka ubuhlalo ufake impondo lezi siyifakile uqhizwe ngobuhlalo. Ukuba inyanga kula into osukuyiphiwe kwembethe ekuwe. Ya bangasondela abantu sibenze lezi zinto. Angithi abona amabutho abawathenge ingaka emamakethe ngo300 noma ngo500. Ibutho mina ngiligala igcwala ubhavu. Izizwe ngigala igcwala ubhavu. Okhomza ukuthi lento ngiyayazi, lento kimi egazini. Basondela abantu babuyile manje emakhaya bazohlupheka emjolweni nje, abezohlupheka emjolweni nje konakele vele abeze bezolungisa umjolo. Yeah. Khona idliso indoda ingahlushwa unkosikazi. Inkosikazi angahlushwa indoda ngidlisa kwasana. Osisingeba sekhonda manje adlisele emadodeni aphungukile egoli. Ezekhaya awafuna ugoduka awasabaphi imali badlisele labo bantu bebasebenze ngendlela efanele. Ngikuzwa kahle Mtatela. Ake sigoqe njengamanje umsebenzi wakho sikubonile la ngoba sifikile nje safika ngqo endombeni esigodlweni la usebenzela khona. Ngonyaka ophelile uke waya lapha eGoli nakhona uyosebenza izinsuku lezi awawuyiqalile. Ngabe kulonyaka zikhona yini inhlelo ezikanjalo esazophinda zibe khona? Okwamanje zizoba khona kodwa ayeduze ngoba kunemisebenzi eminingi edinga ukwenziwa esigodlweni and kunabantu ababhokhela ukuzothwala ngoba umuntu othwalisayo nje uyasithwalisa nje asibathwalisa abantu ngelanga elodwa ngegcwala abantu abazothwala esigodlweni babe u10 akekho ozophumelela kuzophumelela yedwa baba ngaphumeleli bonke usudla imali zabantu uzuyashaba. Sibanikeza ngeinsuku sobona bazophela nini siphinde sibanqamule sihambe eGoli siphinde sibuye kodwa mase sizoye eGoli sophinde sibemezele futhi ukuthi sizoyanile eGoli. Kodwa eGoli sizobe siyophakamisa amabhizinisi sobe siyogeza abantu sizofuna indawo ezoba semfuleni omkhulu owaziwayo eGoli la sofike sisebenzele khona sobe singekho kwamayimayi. Sizobe singayiphethe imbiza abantu bembiza manje abami okay bazosithola nje la sizobathola khona sizobe solapha abantu abanye sobalaphela emfuleni iloko kuphela. Okay njengamanje ngokusebenzela abantu bayazi sisemlazi njengamanje uphinde ube neoffice eThekwini akuyalela umuntu njengamanje ngokusebenza ekuthena ukuthi nazi imbiza nasi siwasho nangu ugqilaza siyambona nangu udumba siyambona nembiza ezahlukahlukene abantu abakudingayo bakuthola kanjani ungathini nje kumlaleli noma kumbukeli esekhaya nokumyalela ukuthi emlazi utholakala makonjani office kutholakala kanjani? Into engayicacisa nje ebantwini la akutholakala khona ama product wami atholakala eThekwini ekhona la Victoria Embankment no Field Street eZumasha House. La bazofike bathole khona yonke into abayidingayo. Uphinde futhi mina ngithola lesigodlweni ngenza lemisebenzi abantu abasuke begula abantu abazophamisa umsebenzi abantu abathatha into ezenhlanhla konke lokho kunye imbiza bazoyithola lapha eoffice ekhona la Victoria Embankment no Field Street floor number 9 selishintshile ioffice semusuthi mawuphuma nje e15 uphumele kumina e910 bazosithola lapha. Inamba yami engitholakala kuyo iyafoneleka le number iya WhatsApp 067 164 6507
iyona yodwa-ke inamba engitholakala kuyo. Le namba ye-Vodacom iyahekhwa. Abantu abathinta inamba eyodwa 067 164 6507. Siyabonga. Ntatela, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibonge nokuthi sithi siqala unyaka usibize futhi uzobonga nokuthi abantu ubenzele iqiniso nangonyaka odlule nakulonyaka usuqhubeka futhi wenze iqiniso. Sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ukubona bonke ababukeli beNethezeka TV. Siyabonga. Mbukela lapha ekhaya sibonga kakhulu uDr Mtatela uJama okuyena esifinyelele kuyena namhlanje ngoba sikhuluma kakhulukazi ngesiwasho kakhulukazi abantu besemakhaya. Isiwasho sibaleke kakhulu imbiza ngokwehlukana kwazo, ugqilaza siyawubona, udumba siyawubona, nazo zonke imbiza. Nansi ikhombo yamadoda ikhona nala eceleni kwami njengamanje nokuthi imisebenzi uyiphakamise kanjani. Sibonga kakhulu isikhathi sakho osinike sona la kwiNethezeka TV. Ngosilandela ku YouTube, usilandele lapha ku Facebook, nakhona ku TikTok sikhona na kanjani uthi Nethezeka TV. Igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo. Mafavuke njengetengabane sambane esamba umgodi sangawulala maqedo lala bafozane. Kunokho izikhundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale ngomkhovu oyiphayo kumadekeni oyishasa ketela ayiphindi ibonane nangokuzayo.